Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Mina nje besengicela-ke laphana ukuthi uma ngabe usamusha ikhasi, ungakhohlwa ukucindezela ibhathini elibomvu laphana-ke elithi subscribe, subscribe akubizi imali, kumahhala nje awukhiphi nesenti elimnyama leli. Udaba engiza nalo-ke namhlanje lithi sekuvele insizwa laphana iveza ukuthi if omunye umuntu engena kumncintiswane ikhuphuka nezakho, noKhuzani akenze sure ukuthi naye uyangena. Koda-ke mina angifuni ukuthi uzwa ngami, dlala-ke ikliphu yale nsizwa. Engizokucela laphana-ke ukuthi-ke ungene kuma-comment section ufike ubhale ukuthi ucabangani-ke ngalo lolu daba-ke. Ungakhohlwa ukucindezela ibhathini elibomvu laphana-ke subscribe, subscribe-ke akubizi mali kumahhala nje awukhiphi nesenti elimnyama leli-ke nayi-ke le kliphu-ke awuyithokozele. Ubafowethu, ngicela bafethu ama-Blue Nation la, Blue Nation, Blue Nation. Bafowethu siyazi uKhuzani ukuthi usaphuma kumncintiswano, siyazi bafowethu, washo. Kodwa ma-Blue Nation ngicela nikhombise amandla enu. Ngifuna lihambe straight ifike kuKhuzani. Khuzani Mpungose. Thibela mfoka Mpungose. Baba uNxamalala. Imanager kaKhuzani, cha bafethu siyacela. Sacela nje uKhuzani angene kwikhuphuka le yokugcina kanye. Noma sihlale nje silinde bafowethu, kunendoda engifuna ukuyiwathi izongenani. Meke yangena siyangena. So uma ingekho siyaphuma. Lokhu bafowethu nje ngikhuluma njengomlandeli bafowethu. Ngifuna nje ukubagoba kumncintiswano odwa. Ngibashayile bafowethu kwokhozini lesingalali siphusha ubusuku bonke. Sengifuna nje ukuphusha kokugcina bafowethu. Hawu lapho bafowethu-ke. Hawu ngiyacela bafowethu ngiyacela. Ikhuphuka nje kuphela bafowethu. Kunendoda engifuna ukuyibothi izongenani. Uma-ke yangena sisho phakathi. Khuzani siyofaka nje igama lakho njengabalandeli mfowethu sililwele njengenjwayelo. Siyazi ukuthi usuphumile. Ngicela.